awuthiyambela. Ubaba. Yini lento ukuthi uyaphula emsebenzini yini ulelela umkami kahle hle. Yini lento yenza yini echazayo. Nisebenza ngayo nayo. Manje usembhedeni lepende ngiyo lepende ninandana empedeni. Yimo phela yimo. Kahle hle mfethu ngicela. Oh relax out. What up YouTube, this is your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. There's no formula when it comes to these things of relationships, but I Usmazi TV, I'm the answer bafowethu. Today ngiphethe ume awuthiyama ubani igama? Njabulo. Jabulo mfethu ngisacela usichazele la uchazele abalandeli bami indaba ubhalela ishow namhlanje. Ya nginenkinga yomuntu wami. Umfazi wami. Sesohlanga se3 months manje sonenkinga amabamba ifoni unokuphuma ngaphandle. Yes. Angisa understand ukuthi bona lapho hey. Sebafuna usishayisa manje la beno. Angisatholi ukuthi akusesengiweni ngibona sengishintshela ngibona ngathi so uyangijolela nyana manje ngifuna ukuthi nizongisiza kahle hle ukuthi ngibone ukuthi kwenzakalani ngayo. Uthi njengoba sobona ngathi sekayajola iziphi lezi zinto azenzayo manje ukuze usole manje ukuthi lo muntu lo kungenzeka sekabhizi. Yawo so unongena noma imessage angathi mafuna ukuyiphendula angathi uyangiflathela kanti uyenza something ekitchen nekhala ikholi uye bathroom and menginako mase ibuya masakho abese angishintshele manje bese angisatholi kwenzakalana kahle. Ngiyakuzwa uthiyami. Wena ukase mhlawumbe umchithele before into engenza ukuthi ayibona manje naye sekaya reacta manje kule situation sekayakufebela. Ya kwenzeka into yakudala kodwa saphinde sayilungisa kwaba right ngoba yena nguyimfazi o straight vele nje. Ngiyakuzwa uthiyami. Bafethu nezwela lo mjidi uthini? Ufuna ukuthi simseshele la ukuthi umama kakhe yonke into isese right. Mfethu nangu umbuzo wami wokugcina uyishosho ukuthi lo muntu lo ufuna ukuthi sim expose if ever simthola uyacheat. Angishosho. Danki yawuthiyami. Vai grand ne. Bafethu nizwele lo mjidi uthini? Siyami exposer senza yonke into. It's your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani vala la. Lontwana ngiyambona yatekhona vele ntwana lo yajola ntwana xola ntwana yami ngithi bola. It's the low life, all these bitches ain't loyal at the night time. Yeah we partying, yeah we clubbing, some are loving, some are fucking, most are cheating. We turn nothing into something, you know how it is nigga at the night time. Hey. What up YouTube, this is your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Bafethu this is after the investigation. Ngilindume out uphume esipanini ngizomkhombisa yini ufakazi bafethu. Awuthiyami. Sithina awuthiyami umnandi. Fethu the last time I saw you bokhala uthekse lo mfazi wakwami uyangihlupha awuthiyami ngitshela umgcine nini. Benginayo ekseni nje. Yeah before ngesipani. Okay. So awuthiyami njengoba uphuma esipani ngikubizela kada mfethu ngishaya isipani ngiphethe bonke ubufakazi awuthiyami ngifuna ubone la ukuthi kwenzakalani ayibo into enjalo. Sure. Buwara awuthiyami. Yamkena lo mjida la. Yanyonyoba kada ungena kakho mfowethu. Yamazi lo mjidi. Umngane wami phela. Yeah? Umngane wami phela. Uthini manje mawuthi umngane wakho lo muntu? Uthi yami lesonke sipana sonke. Nisipana sonke. Maye ngoba yena akasipani wena busesipanini manje ubhizi lapha kakho uthi Uthi izini. uyagula phela ngumbeke esipanini. Uthi uphatheki. Ss awuthiyami shuthi lo mjida manje ugulela phezulu komfazi wakho manje sikhuluma balapha kakho uthini wena manje sekiyibori kanjani uyolala. Ufuna ngeke kuye kibo. Ngiyoyibonela ukuthi kwenzakalani. Ngeke awuthiyami yenze into. Bafethu nayizwela ume out uthini siyakibo bafethu asivaya awuthiyami asivaya. It's your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani asambe awuthiyami. Ss uthini uthi umjida wakho uthe mbike la ukuthi uyagula la esipanini. Vele esipanini kwazi ukuthi uyagula ngoba ngifike ngambika phela. Esa. Sothi ugulela umfazi wami. Ndoda. Uphezkwalo lo mjida asambe la. Uzawubona nawe. Yo. Awuthiyami yangithusa uthini nesikhathi esingakanani ujola nalo mfazi?
Sesiyobamba bo 3 years vele manje. Okay, 3 years yonke. Yeah. Yes. Wafethu unezwela izinto zenzeka outside. Kwasalo umngane uthi umngane wakho ungayinsimbi riding. Yes. Yo. Bonga isuli riding awuthiyami. Hayi ngifana nomfowethu vele. Yo. Asambe awuthiyami. Yo awuthiyami phela. Uba. Yini lento ukuthi uyaphula emsebenzini ulelela umngane kahle hle. Yini lento yenzayo. Ima wobhuti, ima sikhulume. Ukhulela umfazi wami kanti wena. Mana sikhulume. Awuthiyami yini lento yenzayo la? Khona into bengishoda ngayo mntana mama. Ushade umfazini wami. Ngaphandle kwaloko mntana mama bengizolanda ipende la kuwo mntana mama. Manje ipende ngilo zolanda ipende wami. Yima. Yini echazayo. Nisebenza ngayo nayo. Manje usembhedeni lepende ngiyo lepende nilanda lampedeni. Yima phela yima Kahle hle mfethu ngicela. Relax awuthiyami. Relax awuthiyami. Utamnyakolisa. Uthina awuthiyami indaba la empedeni walomjida. Kwenzeke iphutha mani bhuti. Iphuthe njani lelo? Manje. Iphuthe njani lelo? Bengizolanda ipende ngisho ngiyasho. Ngikubike esiphaleni uphathekile. Uphatheka kuphi emfazini wami? Thothi idala niyenza lento oyithuka. Hayi. Dala niyenza lento. Besingakase senze lutho ngani. Siyenze asazange sike senze next. Yo awuthiyami. Awuthi yakho le why umenza so lo mjida? Bhuti amaskisi bhuti. Ngeke ubungani nje kethi soyithi uphelile manje. Asathela nje amanzi. Mistake one kanona. Emfazini wami imistake eyi1. Relax awuthiyami. Uthina sikhulume nomkakho kada. Sisiye indaba wenzakanje. Yo bekazolanda upende bhuti. Siyaqala sikaza ngifuna ucamba amanga. Ngiyaqala. Ubephe uphutha baby ngiyaxolisa. Sisiye sishama investigation siyakubona uyamnyonyobisa lo muntu uyamfaka kada. Aniqali ridings. Baba busy bacombela amanga awuthiyami uyibona manje. And sekusi4 athi uyagula emsebenzini. Sothi uhleza la naye la ndlini yakhe. Buka. Qala ukufika la ndlini baby ngiyafunga. Awuthiyami wena ugulela phezulu kwalomfazi walomjisa. Hayi bhuti. Akakazi. Ngiyaqala nje ukufika namuhla bhuti. Ngithembe kanjani? So noyithu nje ndlala ngami noyithu kahle hle. Baby ngiyaxolisa akakazi shem ngiyamxolisela akakazi. Azange senze lutho futhi. Ngifuna ucamba amanga. Manje kuthembe bani ukuthi ngizange nenze lutho. Ngimthole indlela empedini wami. Uthina awuthiyami yini decision wena oyithathayo? Siyafika kada sibathola abagcwele umbheda awuthiyami. Alo ngisazokhuluma nanga umuntu ekufuna ongitshela amasimba kahle hle. Ngitshela amasimba. Uhlezi athi anayi imali taxi ezasizwe ngemanti ngishwela kabi. Yes. Awuthiyami indaba umenza so lo mjisa. Hayi xolisa bhutwana. Awunagwayi, awunakudla, awunamali erent, usizwa ngimi. Ubonga emfazini wami. Kwanawe nje angiphaphela kahle hle. Kodwa nawe ungazenzi ingqono ngami. Ungazenzi ingqono ngoba ngiyeke ngakubamba. Ninambali. Awukhumbula umkhiphile kuyibhede yakhe. Ungazenzi ingqono ngami. Ungazenzi ingqono. Uthini my sister? So ngiyeke ngambamba abanambala umkhiphile kuyibhede yakhe. Yebo. Awuthiyami awuzange mina ungitshela into ekanje. Hayi phela ngisho ukufihlekile. Ngedwa ukuthi nesake siphese ngomngani wakhe. Osongisa TV manje. Yebo isongeso. Ngubambi. Bekumnandi kimi. Bekumnandi na. Bekuhlungu nakini. Phela bengekho TV yabo manje. And wesingahlaziseka nasemsebenzini because lo mbani ngisebenza naye na. nami. Uyahlazisa manje. Angifisa ngami la ngenza nganext. Mina nayikhipha nasho siyithombe na postana kuma Facebook. Nangimenshina na comment abangitheka ngaba yislim. Kunamhlanje emsebenzini ngiyinhlekisa. Yo. Ya kodwa phela bafiphutha lenzeka. Kwenzeka ngiyaxolisa. Kodwa emnganini Uka manje wena ubusy nomngane wakho la awuthiyami. Sokhuluma sinawe. Sazokhuluma. Buku usesela lo mjini. Ngiyavuma baby ngiziphutha nawe walenza ngiyaxolisa ngicela ungixolele. Maye wena my sister uthini umisa kanjani ufuna ubani nasekusona? Hayi mina umuntu wami relax awuthiyami. Relax uthini my sister wena ufuna ubani? No umuntu wami nangu mina lethi besiganga sinalo and ukuthi naye wangizwisa ubuhlungu.
Yes. Ngiyaxolisa sona sami. Akunankinga mama. Ngiyaxolisa ngicela wehlise umoya. Kodwa nanga umuntu engimfunayo kahle. Sure. Buka nama ngisasivele kuma TV, kuma camera nani. Nawe uzokhipha imfihlo, ba uyikhipha le mfihlo yambala ngoba phela Uthina uThiyambo nizomisa kanjani la? Ngiyaxolisa. khuluma baba. Soyilungisa futhi wami soyithusa. Ngiyobe sekwenze njani? Yo. Ebasini wami Soyithusa umoya Simoya baba, khipha simoya baba ngiyaxolisa sithando sami. No, Uthiyambo. Buka phela nawe siphele. Yo. Anguya siphele. Sazakuthola wena. Uthina uThiyambo. Uzomisa kanjani? Hayi athi ngijwayela kabi. Ngiyafuna ngikhulume la ngijwayela kabi le. Yes. My sister naku sondela kada sister sikhulume le ndaba uthini waye umbhayizisa lo mshini. Lo ngenza iphutha shembuda ngifuna ukucamba manga mara ukuthi nami vele bengisalimele ngaphakathi uyazi manje. Ngeduku lento angifuni isikhulume ngayo manje because nama camera sibhekile nabantu yabo sesoduma umhlaba wonke. Mara nje ngibhlungu uyazi naye. Uthina uThiyambo mina ngibhalelwe nguwe. Ngithembisa ngiyiphinde izophela nje njengoba sibambile ake ngisayichubeka izophelela la. Uthiyambo. Ngiyaxolisa. Uthini wena mina ngibhalelwe nguwe uThiyambo. Yabona benginokusola vele kodwa hayi namhla ngiyibambele mfethu. Ya kahle hle umngani wabo umthemba kahle hle. Kodwa sisaza ikhuluma sinaye kahle. Sure. Ya ngoba ujwela indoda bengiyithembile le. Noma ishoda something izake ngiyisiza. Kodwa isize emfazini wami. So ungasho ukuthi namhlanje yajula 99 ikusizile ukuthi uthole kakhulu mfethu usize kakhulu. Sothi umngani wami Thembi. Umngani wabo umthemba. Ukusuka manje kini niyaphambili njani nomama kada? Solungisa sinomama soyithu hayi solungisa socuba yasephambili. Okay. Ngoba ikakho vele ngiyakushiya kada. Bafethu, it's your boy uSmazi siyafika kada. Na ungavala umnyanga uThiyambo ngizayivala la ngaphandle. It's your boy uSmazi siyafika kada. Sithole umngani walomjida. Ubizi phezulu mama ndoda uthini umngani ungabomthemba bafethu rooftop siyabona ukuthi ubani ubizi nobani kanti umuntu kabani. Let's do what we do best, which is what? Like, subscribe, comment. Danko is thank you. Danko.